Duala Amen. Kamaliga Jesu Kristu. Siyabingelela nakuswethu egameni Jesu. Amen. Asibuke ke bazalwane lenkosi. O 1 Peter chapter 2. Mhlambe sibuke from verse 1. Kuze mhlambe sokwazi ukuhamba kahle. Kodwa ngiyathembisa kuzoba imizuzu embalwa. Shala bayas. Elake ophethe nemoniqondile sifundele. From verse 1. Yeah. Ngakho lahlani ububi bonke. Ngakho lahlani ububi bonke. Nobuqili bonke. Hayi bazalwane lithi asilahle ububi bonke. Nikhona bazalwane? Amen. Lithi ngakho lahlani ububi bonke. Nobuqili. Nikhona bazalwane? Amen. Hayi okungukuthi kunezinto ezilahlwayo bazalwane. Amen. Amen. kunezinto ezilahlwayo. Akuyona inkinga ukuthi uJesu amsindise umuntu, kodwa leyo kulahla yomuntu isinqumo somuntu leyo kulahla. Mhlawumbe ukube Bishop Thola bengingasho bengiyothi into eyinkinga enkulu la ukuhamba nabantu bengalahlile. God is facing a problem. Ukuba nesipho sikamoya akuyona inkinga, kodwa into eyinkinga ukuba naso ungalahlile. Ukube abantu ade belahlile bakithi uqili bonke lenda diyolunga. Ibandla liloniwe abantu abangazange balahle. Mhlambe asiqede kule ndaba, siqede kule verse phezulu ngikona ngizokhuluma kahle. Nokuzenzisa. Okhona nokuzenzisa. Nomhawu. Khona nomhawu futhi. Nokuhleba konke kukhona futhi baningi bazalwane. Ngake ngathi ngelinye ilanga ngikhuluma nje ngathi kunezono ongakwazi ukuzidla imali mongenayo. Jesus. Kunezono ongakwazi ukuzidla imali mongenayo. That is why kunabantu abathandazelwa imali bengenayo esontweni bethetho lomsebenzi. Uyambona ukuthi umthetho wakhona lo muntu uhlobo lo muntu. Wayebanje ukuthi imali bengenayo. Ngivumeleni ngithi ke abanye balinde ukuthola iexposure. Isitha sase sinyakazisa lento abangazange bayilahle. Umuntu kahamba ibanga elide ize nithi ulahlile. Bese kufika isikhathi la khona ngesikhathi ephakama bese kuvela lento ayiyo. Sanibonani. Ngoba unezinto bazana ezilahlwayo lapha kulolu hambo. Kunezinto ezilahlwayo. Kunezinto ezishiwayo kulolu hambo. Asihambi nakho konke. Kodwa ke isandelwe into yokuthi ke kunabantu abangakaze bashiye. Nabantu abangakaze balahle. Abanye sishumayela nabo bazalwane kodwa kucaca ukuthi khona izinto abangakaze bayilahle. Kucaca ukuthi kusenensile endala. Oh sanibonani bazalwane. Kucaca ukuthi kunomuntu omdala ongafile, kunomuntu ophilayo phakathi kwabo. The time ephakama basivela lento abayiyo. Oh Jesus. Kungcono ulahle manje. Silahle. Asikunezinto ezilahlwayo. Funda sisi. Oh. Njengesingane ezisanda ukuzalwa. Lalana bazalwane, asilahle. Niyezwa bazalwane. Kunezinto ekufanele sizidele, kunezinto ekufanele sizilahle, sizishiye.
ungabuza ngathi ungabuza uthi wazi uswashiya yini swalahla yini konke ngoba asihambi nakho konke kuvunyelwe konke kodwa futhi akusizi konke. Oh yes. Hayi bakithi siye baba Langazelelani ubisi. oh siyalahla bese siyalangazelela ubisi. Okay, siyalangazelela ntoni bazalwane? Ubisi. Ubisi. Hayi mana soto kuthiwa asilangazelele ntoni? Ubisi. Oh ayi kulungile waza baba. Olungokomoya. Okungukuthi uma kuseyisikhathi sobisi ungasijahle ezinkulu. Uma kuseyisikhathi sobisi ungakujaha okukhulu. Oh yes. Into enye sibe nenkinga yabo abantu basindiswe bangahlala kodwa bekhulele phambili epulpit. Hayi umuntu akakhuliselwe epulpit bakithi. Umuntu akavezwa haleluya. Umuntu akavezwa sebuthakathaka phambi kwabantu. Umuntu uyafihlwa khiwe. Lalelani bakithi umuntu akashunyayiswa noma ngathi umlilo ongakanani kunabantu abake besha umlilo kodwa kusabisa ukuthi kuseyisikhathi sokuthi bakhubise. Hlala phansi. Langazelelani ubisi. Kunestage sobisi bakithi ekufanele sisi-enjoy. Bathi abaziyo bathi ke ubisi lune calcium luqinisa amathambo. Oh, that means abantu bayidinga lento yobisi. Kungathi abanye kungabahlehlisa ngoba akonakalanga namhlanje konakala lapha ebisini basheshe baphuma kulento yobisi bathakha izambule ezinkulu baliyeka ubisi. Abanye abamfundanga nje uKristu akuyicharacter yomuntu. Oh sanibonani bazalwane. The elementary stages ukuthula asambe Olungenako nakala. kuthiwa lolubisi alinakho konakala. Siye baba Ukuze nikhule ngalo. ukuze nikhule ngalo. Kanti sikhula ngalo bazalwane. Sikhula ngalo. Oh siye baba. Kube ngokusindiswa. Hawu kanti sikhula ngalo bese kuba ukusindiswa futhi. Amen. Oza baba. Uma seninambithile nezwa Kathoke ukuthi inkosi imnene. ena soto. Kuthiwa lapha sidlubisi. Kodwa seliyashintsha iBhayibheli lithi ke uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene. Uthi ke haleluya. Uthi ke uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi injani. Imnene kanti kunento enambithwayo lapha. Kule stage uze inkosi uzuyibone ukuthi inkosi imnene. Ayisengiyaqonda ke manje iBhayibheli akekho umuntu ake wanambitha isipho sasezulwini aphindaphindele emuva. Uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi injani. Imnene asiyeke baba. Sondelani kuyo. Nini baba. Uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene. Seningaqala ke nisondele kuyo. Hayi bakithi iyanambitha inkosi. Uyinambitha uma usuyizwile ukuthi inkosi imnene. Kuthiwa ke usungaqala-ke usondele kuyo. Waza baba. Iyitshe eliphilileyo. Hayi lalelani-ke bazalwane uma usondela kuyo yona iyitshe eliphilileyo. Kodwa-ke yizwa kuqala ukuthi inkosi imnene. Ngoba yona iyitshe eliphilileyo. Siye baba. Elinqatshwe ngabantu. Lalithe kuthiwa lanqatshwa abantu. Laba yigugu uNkulunkulu. Kepha kuNkulunkulu likhethe. Lalithe-ke lanqatshwa abantu. Kodwa-ke kuNkulunkulu likhethekile. Liyigugu. Liyigugu. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo.
Angiphindela. nakhiwe njengamatshe aphilileyo Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Oh, itshe leli nalo kuthola injani? Liphilile. Oh, nathi mase sakhiwa sibe yini? Amatshe anjani? Aphilileyo. Oh, sanibonani bazalwane siyababa. nibe yindlu yokomoya Oh, uma ke senakhiwa ningamatshe aphilele, nina niba yindlu yakomoya. Nina niba yindlu yakomoya, thina siba yindlu yakomoya. hey Nkosi yami. Ubupristi obungcwele Upriest omngcwele siba yindlu yakomoya, kuba upriest omngcwele. ninikele ngemihlatshelo yokomoya Nikele ngemhlatshelo yakomoya. eyamukelekayo Amen. Hallelujah. Kuthiwa sondelani kuyo. Mase ninambithile inkosi sondelani kuyo ngoba yona iyitshe njani? Eliphilileyo. Bese lithi nina bese niyakhiwa. Nibe amatshe aphilileyo. Njengalokhu nayo yitshe eliphilileyo. Manini ke bazalwane. Uma lithi iBhayibheli nakhiwe. Bese umbuzo wasekuthaneni ubani osakhayo? Ufunda iBhayibheli kuMatthew chapter 16. Lithi iBhayibheli wabakhuluma uJesu uPeter ade sephendulile ngangisasho sekade kushola bazalwane. uPeter sephendulile. Wathi uJesu, upon this rock I will build my church. That means God is a builder of his church. uNkulunkulu owakhela ibandla. Nikhona bazalwane. haleluya Ulakha ngabantu abathize. That is why the Bible says he gave some to be apostles, he gave some to be prophets. Kodwa umuntu owakha ibandla uyena. Uthi kamayelakha, uthi upon this rock I will build my church. Besethi namasange high days adawayo ukulahlula leli bandla. Nikhona bazalwane. Basebhala futhi omunye ubhala kahle. Athi lathi lelilitshe noma athi lelidwala athi yidwala abaphuza kulehlane besethi lathi miki imihlaba yonke libalandela. Sanibonani besethi lelidwala liuKristu. Amen. haleluya Aphinde futhi ubhalayo. Sanibonani. Athi the foundation has been laid. Athi isakelo sesibekiwe. Athi ke isakelo suKristu. Athi wakhe ngaqaphela ukuthi wakhe kanjani. Sanibonani bazalwane. Lithi wakhe ngaqaphela ukuthi wenze njani. Ukuthi wakhe kanjani kuphi khona. Bese kwesakelo isakelo suKristu kanti yena